Ngaphambi kokuba sithole umhlahlo wesimo sezulu sithola udaba oluthi kulindeleke ukuthi amakhaza abuze ukuthi ungubo ngaki ezingxenyeni ezithile zakulelizwe ukusuka namhlanje. Izangoma Zezulu South African Weather Service zixwayise ngokuthi kungenzeka zembathe iqhwa izintaba zaseKapa naKwaZulu-Natal. Lamakhaza ashubisa umnkantsha kulindeleke ukuthi aphelezelwe imvula ezifundazweni iNorth West, iGauteng, iFree State kanye neMpumalanga. Lamakhaza azoba ngconywana ngesonto. I-South African Weather Service ikhiphe isixwayiso ke ebusuku namhlanje sokukhithika okungathanda ukuba namandla kube nesiphazamiso kodwa isixwayiso silapha kusigaba sesibili endaweni eziphakeme ezilapha e-Eastern Cape ebusuku namhlanje ngenxa umsingo obandayo ohambayo enkabeni yezwe njengoba sikhuluma nolwandle oluthukutheleke kusuka lapha ku-Cape Columbia iyongena ke Eastern Cape kanjalo nasogunya olukwaZulu Natal uyodi ngqi lapha ko-Richards Bay. Isixwayiso siselapha ke kwisigaba sesibili esikhishwe i-South African Weather Service kanti ke nakusasa i-South African Weather Service iyaqhubeka kuyasikipha lesiXwayiso sokukhithika okungathanda ukuba namandla lapha e-Eastern Cape uyongena ke entabeni zokhahlamba lapha ko-Giant Castle uyongena lapha ko-Harrismith kanjalo nako-Van Renen okungathanda ukuba isiphazamiso kubashayeli lokukhithika kodwa isixwayiso siselapha kusigaba sesibili umsingo obandayo kuzobe usuphumile ezweni lakithi lapha ikakhulukazi ke enyakatho yaseLimpopo kuyongena eMozambique kodwa ke emva kwalo msingo obandayo sizobe saqhubeka kubanda lishubisa umnkantsha ikakhulukazi ke kwaZulu Natal iyongena eMpumalanga eGauteng kuthi ukubanda nje ukuhambisana nemvula amathuba asekhona lapha eNorth West eGauteng.